iyadlala injeje la. Yazi sila kaMakhutha size ofisini la kaKapongo. Njengoba leli hlathi i-address yakhe nanti. Leli hlathi esimi kulo iyona address kaKapongo ebekade sithola kwisigxivizo ebithi 2296 kwaMakhutha. Ya iyona le esitholayo. So umbuzo ukuthi ithini ke lento bafethu esixoxa ngayo. Ngoba sixoxa phela manje in a peaceful way. Sifuna ukulungisa izinto, but izinto ilungisa kanjani ehlathini? Nali ihlathi address yakhona ithi office lika Kapongo cleaners wase Newcastle, pro Newcastle cleaners. Nali office lakhe yilo leli hlathi. Simthola kanjani ke bakwethu ake ngishonini ke nini ababukana abaqasha ukuthi basenza njani njalo. Sila ehlathini sisuke ngeaddress yesigxivizo ithi isigxivizo 2296 kwaMakhutha ebesithi kwaMakhutha ebesithini mayiqedela ebesithi eMazimtoti. Nakho ke selisithathe leli hlathi ke laze lazosifaka laba futhi sehlathini inkampani njalo leholela abantu ku government esibhedlela esikhulu futhi hayi nanesibhedlela esincane Pro Hospital isetshenzelwa abantu abangenama office silala isikhona nangu Kapongo cleaners uKapongo cleaners akanawo ama office kodwa usebenzela ugovernment Department of Health. Nansi nanguna 2296 isigxivizo sakhe sisho njalo. Akukho okunye umislead the whole thing. Wenza ukuthi angatholakali nje mayifunakala. Abantu abaholile as we speak abantu abaholile. Sithi size umtshela ukuthi abantu abaholile. Simfonele ucingo wathi uzobuyela kithi cha akabuyeli kithi. uKapongo cleaners. Kunjalo ngifuna nibone ukuthi abantu bakithi abamnyama abaphethe inkampani basichaphaza kanjani no government wethu sichaphaza ngoba ungakwazi kanjani ukuthi uthatha umuntu oyi non compliant uthi akaphatha umsebenzi omngaka uqede lapho wena uthi une office into engekho liphi abasinikeze sifuna ukwazi ukuthi liphi office but ke kunjalo ke bangani bami nali ihlathi angikhuluma amanga nanti ihlathi bese kuthiwa uNgcobo ke is busy with the black people akakayi kuba white hayi naku ne ingaba zensipho akekho singamgaga no Coca-Cola siyashaya ngoba kufanele akulungi izinto ngeke ukuthi ngoba umnyama uphethe ibhizinisi ucaba uzokutreata kangcono wena ubuxhaphaza abantu. We can't do that. We can't and we will never do that. So bafethu ke kulungileke. So now we are leaving to Durban. I'm sorry for ama cleaner ase Pro Hospital. Very sorry bafethu. Umlungu wenu unale address asinikeze yona. Nathi asazi noma kumele singene mhlambe ukhona la ehlathini. We don't know. But ke siyabonga kakhulu bafethu ama security nama cleaner bafethu. Hayi bafowethu hayi uma ubona umzali wakho eyicleaner ubona umzali wakho eyisecurity ubokwazi ukuthi lowo muntu akaneme uhlangana naye estradini ungena egatini wena uhamba ngemoto yena ezokuvulela igate ubokwazi ukuthi lowo muntu akeneme umbone ephethe imophu nebhaket ubokwazi ukuthi lowo muntu akeneme. Laba bantu baqhashazwa abantu bakithi phumile manje emabhonweni bafowethu ngeke niqamba manje there's white monopoly there's what no inina manje enixhaphaza abantu abamnyama sithini kulento siphuma kanjani kulento hayi ke sihamba naye ke bafowethu siyaqhubeka naye fanele semise CCMA vele kusale kusekuyolunga yonke into ngoba ngiyabona ukuthi ase ufika nendawo sijahana nomuntu oyedwa lo muntu kudala
kudala lo muntu simjaha nesibhedlela sase Newcastle siyamprotecta uvele sithi sona sihlangene ungathi uhlangene kanjani amakline eklinela isibhedlela amakline engaholile ufaka abantu abaningi patient on the risk yokuthi zingatritheki iguli ngendlela correct because uma ama-cleaner ama-security abantu okuyibona abaphethe abantu before wena ufike ebantwini benganeme usho kanjani ukuthi wena awukho involved. What about the monitoring and evaluation? Laba bantu kusho ukuthi-ke ayikho into abayaziyo abafundiswe yona i-department ukuthi fanele bamonithe ukuthi wonke ama-cleaner wonke ama-security akhokhelwa ngendlela na. Uma bengakhokhelwa ngendlela they must report it. Imali kahulumeni lena akuyona imali yokudlala nje, imali kahulumeni le ekufanele ibe accounted for. So ileyo nto-ke bafethu-ke kunjalo-ke wekapong hayi fana hayi ushayele-ke wena ushayele-ke inkinga ngempela-ke namhlanje. Bye-bye-ke.